Ukukholwa maqondana nezethembiso. Alibongwe igama leNkosi. Ukukholwa maqondana nezethembiso, faith pertaining to promises. Hallelujah. Uma uNkulunkulu enza isethembiso kuAbraham, uthi Abraham, ngizokwenza ube ubaba wezizwe eziningi. Alibonge igama leNkosi. Genesis 12 verse 3, I will bless those who bless you. I will curse anyone who treats you with contempt. And all the peoples of the earth will be blessed through you. Siyasizwa isithembiso lapho, bazalwane. Siyasizwa isithembiso uNkulunkulu asikhulume ekuqaleni noAbraham. Alibonge igama leNkosi. Now uAbraham ake ntaye in response to what God was saying, uthi he received the promise. Hallelujah. Alibonge igama leNkosi. He received the promise. Genesis 15 verse 6, and he believed in the Lord and accounted it to him for righteousness. Uyayizwa leya nto ethi and he believed in the Lord? My God. The promise esakhulunywa kuye wasenze njani? Wasikholwa. Ngoba izithembiso zenziwa njani? Ziyakholwa. Izithembiso zikaNkulunkulu zikuphi? Zisezwini, ziyakholwa. My God. Hallelujah. And into emangazayo ngalesi sithembiso, mpostoli, ukuthi uNkulunkulu umnika sona umthetho ungakafiki. My God. Hallelujah. Uma ufunda lapha ku verse 13 wa same chapter, chapter 4 Romans, lithi for the promise to Abraham or to his descendant that he would inherit the world was not through the law. Yabo, lesithembiso asifikanga ngomthetho. Niyangizwa, bazalwane? Asifikanga ngomthetho lesithembiso uNkulunkulu abemnikeza sona, but through the righteousness that comes by faith. Ngamanye amagama, we obtain promises by faith. Hallelujah. Uma uNkulunkulu esho into, asiyibambi ngoba ibhalwe phansi, siyibamba ngenxa yokuthi uyishilo, siyamkholwa. Oh, yes. Lithi iBhayibheli this promise ukuthi ngizokwenza ubaba wezizwe eziningi akasitholanga ngomthetho because there was no law. Hallelujah. Alibonge igama leNkosi. Bese ethi verse 14, if those who are of the laws are heirs, faith is made empty. Uma kuwukuthi ke fanele siyibambe ngomthetho, kusho ukuthi phela ukukholwa kwethu akusebenzi. My God. Alibonge igama leNkosi. Kusho ukuthi ukukholwa kwethu akunjani? Akusebenzi, because the law produces wrath. Into elethwa umthetho ulaka, ngoba ngesikhathi ibekiwe imithetho wangayigcina noma wagcina owodwa ke u10, usuyiphule yonke. So umthetho awusizi lutho, but it's the i-faith noma ukukholwa okusizayo. Alibonge igama leNkosi. Now lesithembiso uNkulunkulu usenza kuAbraham not ngomthetho, kodwa usenza under the grace of God. Hallelujah. Hallelujah. Bese uverse 16 athi, this is why the promise is by faith, so that it may be according to grace, to guarantee it to all descendants. Now the promise is guaranteed to us through grace, because grace comes through faith. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Uma ufunda abaseGalatia uchapter number 3 uverse 17 no 18, uthi umpostoli Paul, my point is this: the law, which came for 430 years later, yazi umthetho wafika leli, does not invalidate a covenant previously established by God, because the law was not there ngaleso sikhathi. Hallelujah. Now verse number 18, for if the inheritance is based on the law, it is no longer based on the promise, but God has graciously given to Abraham through the promise. Now, how was this promise made to Abraham? It was made through faith. Amen. Ukukholwa lokho kuze uNkulunkulu declared him as olungile ngenxa yendlela akholwa ngayo. Alibonge igama leNkosi. Because ngishilo ngathi umthetho wawungakabi khona. Kwakukholwa kwakhe okwenza ukuthi uNkulunkulu amdeclare njengolungileyo. Amen. Hallelujah. It was upon the believing which was accounted to him righteousness. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu ambize ngolungileyo ingoba wakholwa. Hallelujah. Akusiyo imisebenzi eza ngomthetho. Hallelujah. Can you imagine, bazalwane, imisebenzi uAbraham ayeseyenzile ngamandla akhe, kodwa uNkulunkulu uzothi, "Hayi, lonke leyo msebenzi yakho yayilutho, akusiyona ekwenzela ukuthi ubizwe ngolungile." Ngamanye amagama, ukulunga kumejwa ngemisebenzi, ukulunga kumejwa ngokukholwa. Alibonga igama lenkosi. It was upon trusting God ngesikhathi eshiya izwe lakhe, eshiya ikhaya lakubo. It was faith, kwakungesiyona, abazalwane, umthetho uwenza uAbraham akholwe uNkulunkulu, aphume nje, ashiye abazali bakhe, ashiye yonke into ayesekade seyenzile ekhaya lakhe. Kwakuwukholwa. Hebrews 11 verse 8 lithi iBhayibheli, lithi, faith by faith Abraham, when he was called, obeyed and set out for a place that he was going to receive as an inheritance. He went out even though he did not know where he was going. Yakuzwa ukukholwa? Umuntu okukholwa akadingi ukuthi aze azi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa udinga ukubamba isithembiso, bese isithembiso kuba isona esimlande, bese alandele isithembiso. Yonke into azoyenza, uzoyenza ngenxa yesithembiso asishiwo, hayi ngalokhu akubonile. Hallelujah. Now, why the promise was made to him by faith? That it might be of grace, because umusa uhamba nokukholwa, bese umthetho uhamba nobugqila nolaka likaNkulunkulu. Hallelujah. Now, la kade sifunda khona ke, bazalwane, kukhulunywa ngaleyo nto la ekuqaleni ku chapter number 4, ukuthi kwabalelwa kuye ukulunga. Ngicela nisondele, bazalwane. I will close very soon. My Jesus. Now, umpostoli Paul ke usefika la where he commends the faith of this man. Hallelujah. He first describe it, then bese yayicommenda My Jesus. ukukholwa kaAbraham. Hallelujah. Hallelujah. Uma eqala, he speaks about the type of a God that Abraham believed. Oh, Jesu. Uthi uye loyo uNkulunkulu amkholwa, lo nkulunkulu ovusa izinto ezifile. He calls him the one who gives life to the dead. My Jesus. Uma emchaza lo nkulunkulu, bazalwane, uthi ulo nkulunkulu ovusa okufile. He quickeneth. Hallelujah. He calls him the God who gives life where there is no life. Uthi unguNkulunkulu oletha ithemba, unguNkulunkulu othi la khona amathambo omile, bese uNkulunkulu avela letha ukuphila. Umbiza ngaloyo uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Umbiza ngoNkulunkulu ovusa izinto ezifile, haleluya, bese ziyaphila. Umbiza ngoNkulunkulu onikeza ithemba ezintweni ezi-hopeless, kuma situations afile na-hopeless. UNkulunkulu umbiza ngaloyo nkulunkulu, uthi he is a God who gives life to the dead. Lithi iBhayibheli, nani kade nifile ngenxa yeziphambeko zenu, bese lithi uNkulunkulu, the same God that Abraham is talking about, uthi uNkulunkulu univusile nani, because a person can be dead while alive. Umuntu can be dead while walking. Umuntu can be dead while preaching. Umuntu can be dead while singing. Umuntu can be dead while enza zonke izinto emhlabeni, because what's alive to man is dead to God uma uJesu engekho. Uthi uPawuli la, uthi he is a kind of God that gives life to the dead. Njengoba simile nje, ingenxa yomusa kaNkulunkulu osivusile. Athi umpostoli Paul, nani kade nifile ngenxa yeziphambeko zenu, kodwa uNkulunkulu univusile. He is that kind of a God ovusa ngisho isibeletho ekade sesithe sesifile, sekuthiwa indoda ina 100 years, kodwa uyam-understand u-Abraham lo nkulunkulu. Uthi uNkulunkulu oletha ukuphila la kungekho khona. Lo nkulunkulu wagijima waya kwisibeletho sikaSara, wafika wafaka into ekade siphelile, ngoba semhlabeni kade sekuthiwa ngeke isenzeka, kodwa ngoba uNkulunkulu ovusa okufile. Angazi ukuthi yini efile empilweni yakho, kodwa lo nkulunkulu uyakwazi ukuyivusa. Abanye bafelwe umkhumbi wokukholwa. He together. Abanye bafelwe i-future, uyayibona ukuthi i-future yakhe ayindawo. He is able to put your future together. Abanye bafelwe impilo yabo yasemhlabeni nje, they are living a miserable life, abasayiboni befanele ukuphila. Ladies and gentlemen, this God that we serve is able to bring life. Wake wafika emathambweni, elithi iBhayibheli ayemaningi kakhulu, lithi ayesome kakhulu. There was no life, there was no hope, kwakungekho into ongayiphatha uthi lento isazophila. And the Bible says uNkulunkulu wathi ku-Eliya, ku-Ezekiel, wathi, "Khuluma phezu kwalamathambo," because uyazi-understand ubukhulu bakhe ukuthi isimo esifile kubantu asifile kuye. People has called you names, kodwa uNkulunkulu uthi khona okusangenzeka. Umchaza kanjalo lo Nkulunkulu. Hallelujah. Hayi bazalwane, izwi uverse 12 wamaHebheru 11. Nkosi Jesu. Therefore, from one man, in fact from one as good as dead, came offspring as numerous as the stars of the sky, as innumerable as the grains of the sands along the seashore. Uyamuzwa ukuthi uthini la uNkulunkulu? Ukhuluma into yokuthi uAbraham, sisi, noSarah, they were as good as dead. Hey, Nkosi yami. Sekushiwo kwathiwa ayikho into esengaphuma kubona, kodwa ngenxa yokuthi lo Nkulunkulu, he gives life to the dead. Hallelujah. Ubonakala umama ona 100 and something eqhuba isisu ebheke eclinic. Hey bazalwane, it's never late, it's never late to start over. Akakabi late, awukakashiwa isikhathi. Haleluya, alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. He can give anything, he can do anything empilweni yakho. He can raise the dead. Wavusa ngisho uJesu. Ephesians 1:19: "And what is the exceeding greatness of his power towards us who believe, according to the working of his mighty power," his work is verse number 20, "which he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in heaven." Uyabo le nto ke, akubanga iprocess, wamvusa wahlala. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Akazange travel miles and miles, wathi evuka wahlala. My God. Because unamandla okuvusa kuphile same time. Hallelujah. Lento yakho yokuphila ayidingi isikhathi eside. Njalo. Umuntu uyavuma ngomlomo, Hallelujah. akholwe ngenhliziyo, sekuphelile, usevusiwe. Hallelujah. Hallelujah. And number 2, he called him a God odala izinto ezingekho noma obiza izinto ezingekho njengezikhona. Sondelani bazalwane. He called him a God who called things that are not as though they were. UnguNkulunkulu, uma uPaul emchaza this kind of God that we are serving, umbiza njengoNkulunkulu obiza izinto ezingekho njengenjani? Njengezikhona. Kusho ukuthi uNkulunkulu wokukholwa kwayena. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. He creates all things by the power of his way. Lithi iBhayibheli, Genesis 1 verse number 3, "Let there be light." And the Bible says, "And there was light." Hallelujah. He speaks things into existence. Uma ngithi uNkulunkulu akadinganga iprocess ukuthi avuse uJesu ezulwini, nangalesikhathi mama umweni edala wathi, "Let there be light," and ukukhanya kwagijima ngespeed ongasazi. Uma ufuna ukuchecka nje into enespeed ngaphezu kwazo zonke ispeed, it is light. UNkulunkulu called light into existence. Hallelujah. Ngesikhathi ekubiza ukukhanya, kwakungekho, kwaba khona ngenxa yespeed sezwi lakhe, bese ukukhanya kwaba khona, ngoba izwi lakhe liyashesha, izwi lakhe liyaphila, izwi lakhe linamandla. He is the God who create. Uthi uPawuli unguNkulunkulu obiza izinto ey'ngekho njengey'khona. Angazi ukuthi yini engekho empilweni yakho, kodwa namhlanje bengizothi call the thing to existence. Ibize lento oyifunayo until manifest. Ungayeki ukuyibiza ungakayiboni, ngoba sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. AbaseKorinte besibili, uchapter number 4, uverse 6: "For God who said, 'Let light shine out of darkness,' has shown our heart to give the light of the knowledge of God's glory in the face of Jesus Christ." UnguNkulunkulu obiza into engekho ibe khona. My Jesus. Hallelujah. Wayibiza ingane kwisibeletho saSara ingekho. Nkosi yami. Ingeke ihlale futhi. Yebo. My Jesus. Ngoba he create. Hallelujah. Unamandla nje okudala. Nkosi yami. Unamandla nje okudala ipost ekade ingekho emsebenzini, vele ivulele wena. Kuthi hayi, asikaze sibe ne-HOD ababili, kodwa kulo nyaka sidecide. No, akudecidanga bona. There is a God in heaven who create. Ashalabasathalabaya, udala izinto ezintsha, udala izinto ey'ngekho zibe khona. Haleluya. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Uyazi ukuthi nangalesikhathi nje sesinelisa icontext yaleli verse, Jesus. kwakukhulunywa ngabezizwe Hallelujah. abasindisiwe base balungisiswa. Awesome Jesus. They were saved and justified. Hallelujah. Now umpostoli Paul ke ubuka leyo nto kade kuyinto ekade ingekho. Yebo. Ngoba insindiso bekwaziwa ukuthi eyabaJuda. Manje sebemangazwa yilento yokuthi nangu uNkulunkulu esindisa futhi elungisisa abezizwe. Ingakho uPaul ezothi ubiza izinto ezingekho. Bebengekho abaJuda, bebengekho abezizwe la. Uthi ubiza izinto ezingekho njengezikhona. Ngamanye amagama, insindiso ibingasifanele, kodwa uNkulunkulu wasibiza kade singekho, saba khona. Ingakho iBhayibheli lizothi sesinde asisondele ngesibindi esihlalweni somusa, because besingekho, sesikhona. Lalelani bazalwane, izwe is yet to know and understand that we were not there, kodwa sesikhona. Izwe is yet to understand ukuthi ibandla lisazobusa libuyisa ingcebo yobumnyama uIsaya akhulume ngayo, ize endlini kaNkulunkulu, ngoba sikhonza uNkulunkulu obiza izinto ey'ngekho njengey'khona. Ukuze uyibone, ibize. Uthi uPawuli, "Ngiyakholwa, ingakho ngikhuluma." My Jesus. Haleluya. Hallelujah. Now asiqedeni bazalwane. My Jesus. How did Abraham believe? How did he believe? Against hope, he believed in hope. Against hope, he believed in hope. He was hoping for certain things. He was hoping for a breakthrough, but the hope was not there for him to believe. But he believed in even if the hope was not there. Ithemba limelene naye, kodwa wakholwa yilona ithemba. Hallelujah. Bazalwane, My God. wakholwa yithemba, ithemba limelene naye. Holy Spirit. Wow, Nkosi Jesu. Everything was against him. Hallelujah. Discouragements was on the opposite side. Reasoning was on the opposite side. Hallelujah. Experience was on the opposite side, because lento engakaze yenzeke. Nkosi Jesu. So yonke lento iyona lesi sinelisa ebizomnika ithemba. Nkosi yami. Uyabo, uma lithi iBhayibheli, "Against hope Abraham believed in hope," i-discouragement, i-reasoning, i-experience yokuthi ayikaze yehle into enje ukuthi ugogo ona 101 athole ingane, lezo zinto zazizokwakha ithemba mama umweni, kodwa manje ngenxa yokuthi zazi on the opposite side, wasala yedwa ngala, but wakholwa yilezi zinto ezisenza opposite side, ezi-against yena. Wathola ithemba esimweni esifile, wathola ithemba esimweni esi-hopeless. Lithi iBhayibheli, he believed in the hope lingekho ithemba noma limelene naye. My Jesus. Haleluya. Hallelujah. Bazalwane, awukukholwa ithemba lingekho. Nkosi Jesu. Haleluya. Hallelujah. Khona umzalwane ke wakhuluma lesiza ngala endleleni, uthi ingane zami nani, uthi ingane zami zizoba othisha, ingane zami zizoba onesi. Wow, bazalwane, uyazi ukuthi uma ungabheka mhlawumbe isimo sakho, ayikho into ekhombayo ukuthi lento izokwenzeka, kodwa wakholwa yithemba, ithemba limelene nathi. Ngoba kumele sikholwe zikhona izinto ezimelene nathi. Hallelujah. Praise the Lord. And kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Holy Spirit. Now uma ke uAbraham, bazalwane, sengifuna ukuqeda bese siyathandaza. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Khona izinto le yokuqala le ukuthi wakholwa ithemba lingekho, ithemba eyenza ukuthi akholwe. Eyesibili noma yenza ukuthi a-obtain isithembiso, because sikhuluma about having faith ezithembisweni ebekwe uNkulunkulu. Okwesibili, being not weak in faith, he considered not his own body, verse number 19 lo. Hallelujah. Engekho buthakathaka ekukholweni, kodwa wawushaya indiva umzimba wakhe. Haleluya. Akazange nje azawuconsider umzimba wakhe ukuthi usugugile, usunjani. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Abazalwane, kunezinto abayiconsiderayo before they believe God. Hey, Nkosi yami. Abanye baconsider i-background yabo, abanye baconsider i-bank account, abanye baconsider imvelaphi yabo le iphuma khona, ukuthi no, mina ngeke yenzeke lento kumina ngenxa ya 1 no 2 no 3. Abanye baconsider i-past yabo, abanye baconsider ukhondolo lwasekhaya, ukuthi ekhaya akekho sekwaphatha waphasa umatric, ingakho nginesizathu esanele sokuthi lento ngeke yenzeke. But the Bible tells us, being not weak in faith, he considered not his own body. Cabanga, wangaconsider into ahamba nayo. Hey, Nkosi yami. Wena usuke uconsider izimo ezingaphandle, yena wangawunaka umzimba ewubona every day. Uyakuzwa ukukholwa, ewubona ukuthi lo mzimba ugugile, kodwa wangawunaka ukuthi ugugile. Haleluya. Ubapha abantu abayibonayo ukuthi abaqualify, kodwa bangakunaka ukungaqualify kwabo. Number 3, he staggered not at the promises of God, uverse 20. Leli gama elithi staggered, sisi, lisho to walk or to move unsteadily, lisho ukunyakaza. Into eyamsiza le ukuthi a-obtain isithembiso, akanyakazanga esithembisweni. My God. Haleluya. Thina siyanyakaza ethembisweni zethu. uNkulunkulu into ayishilo, siba nezinye indlela ukuthi hayi, uma engayenzanga ngizozama ngale ndlela. But this man, iBhayibheli lithi akanyakazanga. Hayi ukuthi zazingekho izimo ezenza ukuthi anyakaze, anganyakazi, kodwa zazikhona, kodwa wanganyakaza. Bafika abantu bathi, "Ngempela yini wena uzoba nengane, noma uEliyaza uyena ozodla ifa lakho?" Lithi iBhayibheli wathi, "Hayi, uNkulunkulu ushilo, kunesethembiso anginikeze sona." Bapha abantu abazobamba isethembiso ukuthi noma ngangasebenza 2022, kodwa yena ushilo wathi he is the provider. Noma abantu bathi mina ngiyagula, awusaphili, kuba abantu bathi ushilo uNkulunkulu, ngibamba isithembiso sakhe. Praise the Lord. Oh, yes, Lord. Let me close, bazalwane. He did not consider ama discouragements ayefika. Ngoba everybody has an opinion. Kunjalo. Nongaxhumi nje kwicase yakho usenombono. Hallelujah. Babefika na Abraham. Bethi, "Hawu, ikhehla wena, usuzofa. Ayikho indaba lesithembiso." Kwasho ukuthi kukhulunywa kumuntu onganyakazi. Hallelujah. Ubusisa umuntu othemba lakhe linguJehova. Uyakufaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Hallelujah. He did not hold on. He did not hold any self accusations about it. Uyayibona lento ngesikhathi usuwedwa. Bafike bakucrashe mama umweli, bakucrashe bathi angeke yenzeke, bakunika izathu ukuthi ngeke yenzeke sesinelisi. Uthi masufika ususendlini suwedwa, uvele uyibone nawe ukuthi ngeke yenzeke ngempela lento. Baqinisile labantu. Kodwa uAbraham akazange, bazalwane, abambelele even kwi self accusations. Oh Jesus. Hallelujah. Wayithulisa. For the Bible says, pulling down of every stronghold and everything that try to exalt itself above the knowledge of God. Imicabango enjalo siyayithulisa ngezwi. Uma ifika ithi wena uyisahluleke, ithi leli bandla ngeke liye ndawo. By the pulling down of every stronghold and anything that tries to exalt itself above the knowledge of God. Iyona levele ikhuluma. My Jesus. My God. He did not hesitate or doubt. Oh Jesus. Zafika ikhathi zokungabaza, kodwa wangayivumela. Power of decisions. Hallelujah. He did not hang in suspense about it. Hallelujah. Engazi kuzokwenzakalani. He was sure. Hallelujah. Umuntu wokukholwa unesiqiniseko. Yes, Lord. Ngoba ukukholwa isiqiniseko sezinto ezithenjwayo, yiqiniso ngezinto ezingabonwa. Oh my God. Okwesine, or before siye kokwesine, let me tell you this thing about isithembiso sikaNkulunkulu. Isithembiso asihluleki, ukukholwa kwakho okuhlulekayo. Niyangizwa bazalwane? Isithembiso sona simile, ukukholwa kwakho okuhlulekayo. Okwesi-4, he was strong in faith, giving glory to God. Hey. Wayemdumisa uNkulunkulu. Ngithanda le part engasegcineni. He gave glory to God ingakafiki ingane. Wabonakala celebrate, wabonakala ethenga amanabukeni uma engazathi ingane isikhona. Wabonakala elungiselela for isethembiso esingakafiki, ngoba umuntu wokukholwa uzilungiselela manje singakafiki isethembiso. Uma ubamba isithembiso sepost yaka-supervisor, usilungiselela manje. Haleluya. Nendlela okhuluma ngayo, nendlela ophatha ngayo abantu, nendlela nje wena owenza ngayo, you behave njengomuntu osesibambile isithembiso. Awukwazi ukuthi uthi ufuna ukuba unesi kodwa abantu awubathandi, Nkosi yami. awunaso isineke sabo. Jesus. Okokugcina, he was fully persuaded and convinced My Jesus. ukuthi lo nkulunkulu ke amkholwayo is able to perform lesithembiso asilethile. He was fully convinced. Yazi umuntu ukuthi umuntu oconvinced ngeke umenze lutho. Njalo. Haleluya, haleluya. Okuye lapha ya ka JW, Jehovah's Witnesses. Yebo. Ah. Those people, they are fully convinced to what they were taught. They are fully persuaded. Kuba abantu bakaShembe, they know their story. Njalo. Hey, Nkosi yami. Wena, are you fully persuaded? Are you convinced ukuthi lo nkulunkulu unamandla okuyenza lento oyifunayo, noma usamngabaza? Isign yokuthi uyamngabaza indlela okhuluma ngayo. My Jesus. Uma ukhuluma ngaye Hallelujah. noma uma ukhuluma ngawe, hayi, angazi nje noma kuyolunga yini, a sign of unbelief. But this man was fully convinced. Wayene sure ukuthi ushilo yena. Cela simene ngenyawo zethu. Oh,